uJesu Kristu uyinkosi, bazalwane. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ake sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu, wethembekile. Baba wethu ongcwele, uyamangalisa. Sibonga ukuvuka, uNkulunkulu wethu. Akuphuthini ukukodwa ngenxa yezwi lakho walikhuluma umhlaba ungakasekelwa. Wathi kuyoba khona ukusa, kukhanya, kube uyimini, kube nobusuku, kube nobumnyama, kube ubusuku. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi usiphile ukuphila. Nakulo lolu suku sivukile. Siyabonga somhlekazi, akekho ongafaniswa nawe. Sizofunda izwi lakho, uNkulunkulu wethu, sinikele ingqondo zethu kuwe. Sinikele imiphefumulo yethu. Okuyiyona yomile, yomele izwi lakho. Siyayinikela kuwe. Ukuba uyilungisisise ngalo izwi lakho. Uthele ibukhali njengezinkemba zonke, esika inhlangothi zombili. Wathi lihlukanise ngisho nezizindlu nemicabango. Siyabonga Baba wethu ongcwele, uphiwe ithuba. Iba nathi-ke sifunde izwi lakho libiyele. UJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga, ngiyanibingelela bazalwane futhi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Namhlanje sizofundisa, thola izwi la esizokhuleka ngalo, esizolithola encwadini kaLuke. Sizolithola kwincwadi kaLuke, chapter 19, izwi elikhuluma ngoZakewu. Sifunde ukuqala kuverse 1 kuze kube verse 6 ngokusizwa inkosi. Make sifundeni-ke. Luke 19 from verse 1. uJesu ungenisa kwaZakewu. Wangena eJerikho wadabula khona. Bheka, kwakukhona indoda igama layo linguZakewu, ingumthelisi omkhulu, icebile. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani. Yahluleka ngenxa yesixuku ngoba yayimfushane. Yagijimela phambili, yakhwela emthombeni ukuba imbone, ngokuba ebeza kudlula ngakhona. Esefikile uJesu kuleyo ndawo, wabheka phezulu, wathi kuyo, Zakewu, shesha wehle, ngokuba namhla kumele uhlale endlini yakho. Washesha wehla, wamamukela ngokuthokoza. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo-ke namanje ngoKristu Jesu ophilayo. Amen. Yilo leli-ke bazalwane izwi esizokhulekela phezu kwalo namhlanje. Namhlanje ngifisa-ke sizibheke thina, umuntu nomuntu azibuke yena. Senze lento abathi phecelezi i-introspection, ukuzibuka wena. Uzibuke wena, ubese ubheka ukuthi abantu bakubona umuntu onjani. Ubese ubheka ukuthi ukuphi, umiphi la umi khona. Now sikhuluma ngale ndoda le uZakewu, kuthiwa wayemfushane uZakewu enyameni, ngokwenyama, isiqu sakhe wayemfushane. He was a short man. Wayelangazelela ukubona uJesu uZakewu. Uma elangazelela ukubona uJesu, wabona ukuthi ayikho indlela azombona ngayo ngaphandle kokuthi agibele esihlahleni. uZakewu kuthiwa wayecebile kakhulu. Kuthiwa uZakewu umthelisi. Umthelisi, kusho ukuthi wayenayo vele-ke imali. He was a taxman. uZakewu wayengakuhlela nje ukuthi uJesu alungiselwe indawo ebese yena ahlale lapha phezulu esihlalweni esiphezulu esiphakeme, ambuke, ambone. Futhi wayengahlela ukuthi uJesu akalandwe mhlawumbe eze lapha la ikhona. Kodwa uZakewu wayenakho lokhu ukuthi
ngimfushane. So uma ngabe uZakewu enakho ukuthi ngimfushane, kwaba khona ukuthi kodwa nami ebufushaneni bami kumele ngimbone uJesu. Enhlizweni yami bazalwane iyavuka le ndaba ukuthi ekukhuleni kwami ngikhule ngumuntu nginamahloni isidalo, kodwa benginamahloni lawa amakhulu. Amahloni aze angenze ngizibona ngingafanelekile all the time. Sonke isikhathi nje kungabi khona ngithi ngifanelekile ukwenza ukuthi, ngifanelekile ukuthi nami ngingenza kanjena, noma nami ngingaba laphayana. Nginalelo hlobo lwamahloni. Kodwa uJesu uma efika akazange abheke ukuthi nginamahloni ngizokhuluma kanjani nabantu bakhe. uJesu uma ezongithuma akazange asho ukuthi qala uhlale la ngilungise amahloni akho. Kodwa uJesu uvele wathi uma efika kuZakewu uthi yehla emthini. So ngibona iy'nhlangothi ey'ningi kule ndaba kaZakewu. Angazi noma wena uyazibona yini. uZakewu unesifiso sokubona uJesu. uZakewu sezwile ngoJesu. Into enhle ngaye uzwile ngoJesu. Wayeseyafisa ukumbona uJesu. Uma esefisile ukumbona uJesu wenza imizamo yokuthi sifezeke isifiso sakhe sokubona uJesu. Namhlanje sihlushwa ngabazalwane abahlezi endlini yenkonzo be-comfortable, bengafuni ukubona uJesu, belibele ukubuka abafundisi nabazalwane. Uze umzalwane nakuleli sonto akasakhulumisi muntu ngoba unyathelwe umzalwane thizeni ngento ayishilo. Uze umzalwane esethi umfundisi ubekhuluma ngami. Uze umzalwane ethi umfundisi ubeshumayela ngami ngoba phela ngaya ngayovuma kuye. Bazalwane, kumele ukuthi uma ungabe ulangazelela ukubona uJesu, do whatever. Yenza noma yini ezokufikisa eqinisweni. Yenza noma yini ezokufikisa ekumboneni uJesu. Ngiyabheka-ke la indaba kaZakewu ukuthi uZakewu usenqoma ukuthi anginandaba nokuthi bayazi ukuthi ngiyisikhulu. Anginandaba nokuthi bayazi ukuthi ngiyisigwili. Kodwa ngizogibela kulesi sihlahla ukuze ngigcine ngimbonile uJesu. Kungenzeka ngishibile-ke ngiwe, ngilimale bangihleke. Kodwa ngizogibela ukuze ngimbone uJesu. Bazalwane, kuye kwafika enhlizweni yami indaba yokuthi osiphakamisayo uyathotshiswa kodwa othobekile uyaphakanyiswa. Esiyithola lapha encwadini kaMathewu, uMathewu 23, uvesi 12. Othi kepha yilona lowo osiphakamisayo uza kuthotshiswa, nalowo ozithobayo uza kuphakanyiswa. Ngibheka uZakewu uyazikhohlwa ukuthi ungubani. Uyagibela esihlahleni khona ezobona uJesu. Ukukholwa kwakho kukusindisile, uyasho njalo uJesu. Agibele nangempela uZakewu. Iy'xuku zimgungile uJesu, amadoda amade namakhulu, nezethenjwa, nabantukazana. Isixuku. Esixukwini kuba khona lonke uhlobo lomuntu. Kodwa-ke uZakewu uyabona ukuthi bonke laba bade kunami. Bonke laba bakwazi ngisho nokukhuluma noJesu bembhekile emehlweni, because bade bakhulu, bayabonakala noma behamba. Uyathobeka uZakewu uyogibela esihlahleni. Esihlahleni kungaba nenyoka imlimaze, esihlahleni angashibilika awe. Kodwa uthi ngifuna ukubona uJesu. Ake singabi comfortable, ake singanethezeki emhlabeni. Akusilizwe lethu. Siyaphila ngoba sibekiwe kulo, kodwa singabahambayo, sinekhaya ezulwini.
Angeke ufike khona ungayazi indlela enguKristu. Angeke ufike khona ungazange wazana naye, ungazange wambona. Lisho njalo izwi. Uzakewu wayefuna ukumbona uJesu. Siyaphila emhlabeni, bazalwane. Sinakho konke abantu abakukhombayo. Okunye bathi kuhle, okunye bathi kumbi. Okunye bathi kusifanele, abanye okunye bathi akusifanele. Kodwa okusalayo, kumele faneleka kuJesu. Inhliziyo yakho ayifaneleke phambi kaNkulunkulu. Angeke kusisize, ayimsizanga ingcebo uZakewu. Akayibonanga usizo nhlobo kuyena. Kangangokuthi uma uqhubeka uyifunda le ndaba, uyathola ukuthi waze washo ukuthi uphindisa konke, uyakuphindisa kulaba ade barobhile. Vuma izono zakhe, uZakewu. Thina siyahluleka ukuvuma ngisho izono zethu. Ngenxa yokuthi siphakeme, sizothotshiswa bazalwane. Asixwayeni okwangampela. Namhlanje ngithe ngizoxoxa, ngifuna ukuthi umuntu azibuke yena. Uma endabeni yami mangixoxa, ngike ngaba nomngani obekade ethengelwa kakhulu ubucwebe umyeni wakhe. Uma ngabe emthengela lobu bucwebe njalo mthengela ubucwebe. Ubucwebe ke ngisho igolide bazalwane, ngisho omacici, omabhengele, omaringi, izinto ezinjalo kodwa eziyigolide, futhi leli elangampela. Uma ngabe sekufika uJesu, kuye kwaba nzima ukuthi umuntu ahlukane negolide. Ebunzimeni bokuhlukana negolide, uye wakususa konke okunye bekushiwo, kodwa kwaba bukhuni nje ukuhlukana naleli golide, walivela uwisha leli golide lakhe. Bese kuthi ngelinye ilanga kube nezwi lithi, obambelele emnakweni yezwe akangifanele. Osathanda izwe kunami akangifanele. Abese yayibuka lo mzalwane ukuthi hayibo, ngihlukanile nje nezinto eziningi, ngashintsha wardrobe, ngashintsha ukugqoka, ngashintsha yonke into. Ngayeka o-makeup, ngayeka yonke into. Pho kanti yini? Angisafaki icece, angifaki bracelet, angifaki lutho. Kodwa likhona kusendlini. Kubukhuni ukulahla, kubukhuni ngoba akakwazi ukuphisana ngakho. Bazalwane, kuye kwadinga ukujula. Uhlale enkosini, ufune uJesu kuso leso simo esinjalo. Wajula umzalwane, eventually uphumile kuleyo nkinga. Seyakwazi ukuhamba, useyakwazi ukuxhumana. Ucingo lwasezulwini selihlezi livulekile. Akusekho la kufike kuthiyeke khona imikhuleko. Osiphakamisayo uyathotshiswa, kanti othobekile uyaphakanyiswa. Mhlawumbe izwi lizokuchoboza, uzuzibona ukuthi awungeke ngilunge. Baningi abasho njalo. Athi umuntu awungeke ngilunge, kusemnandi ezweni, ngisemusha. Athi ohlabelela kahle, ngisemusha, ithambile inhliziyo. Iyamthanda kodwa uJesu. Sebenzisa lelo thuba. UZakewu wasebenzisa ithutshana nje lokuthi unesihlahla kukhona mina kunoJesu. Wakhetha ukuyogibela esihlahleni. Watshinga emuva ireputation yakhe. Wayidela, wadela ubuyena, wagibela esihlahleni ukuze abone uJesu. Abanye bethu uJesu singenele ezindlini, asidingi nokuthi size siphume. Abanye ukhuluma nabo ngisho ebusuku emaphusheni. Kade ngilalela indaba la ku-YouTube. Umuntu uthi wahlangabezana noJesu esejele, boshiwe, enzile izinto ezimbi. Akunamngcele, uJesu akanamngcele. Wangena lapho uJesu wasindisa ukuphila kwakhe.
wayihlenga impilo yakhe. Namhlanje umntwana kaNkulunkulu. So uJesu ungena noma kuphi, uzokubona nalapho. Uze wabona ngisho uJona esesiswini senhlanzi. uJesu uyakubona lala ukhona. Mfune nje ngenhliziyo. Naye lo sisi wayesejele usho lokho ukuthi ngathi Nkosi akuthathe-ke yami impilo, akungene kimi-ke manje. Ake ngikubone, akube ukusindiswa kwami, awube inkosi yami. Esejele nje futhi ekuyilento le kuthiwa i-isolation, ehlaliswe yedwa la kumnyama khona ngoba uthi wayelwa kakhulu. uJesu wafika khona lapho. Uma umfuna uJesu uzomthola. Uthi kuverse 6 wale ncwadi esiyifundayo, uverse 5, sorry, esefikile uJesu kuleyo ndawo, wabheka phezulu wathi kuyo, Uzakewu, shesha wehle, ngoba namhlanje ngimelwe ukuhlala endlini yakho. Imizimba yethu, bazalwane, iyithempeli likaNkulunkulu. Ngithe angishumayeli namhlanje, ngifuna sizibuke nje. uJesu uyakwazi yini ukuhlala endlini yakho? uJesu uma ingake nje kuthiwe-ke uqhamuka in person manje, hayi ngomoya ngenyawo, angakwazi na ukungena endlini yakho? Khona manje ngomoya wakho ingcwele uyahlala yini endlini yakho? Uyakwazi yini ukuhlala uJesu endlini yakho? Inhliziyo yami iyathindeka kakhulu ngifunda le ndaba. Ngabheka nje ukuthi siyayivala iminyango yezindlu zethu, simvalele ngaphandle uJesu ngenxa yamagugu esikhashana. Uzakewu ukuba wanaka ukuthi mina ngumthelisi, nginemali eningi, ngabe akazange agibele esihlahleni. Wayezokwenza iy'ndlela ey'thize ey'phakeme kunalokho. Uzakewu ukuba akazange azikhumbule ukuthi ngimfushane. Kubiza ukusidela, usho njalo uJesu uthi ofuna ukuza emva kwami akazidele. Ofuna ukuza emva kwami makazidele. Kubiza ukusidela, ngesinye isikhathi ungabi nakho ukuthi bazothini osibanibani. Ngesinye isikhathi ungasho ukuthi kodwa kuzothiwani emsebenzini uma sengishintsha i-wardrobe. Ungabi nokuthi bazothina abangani bami uma sengishintshe lokhuya nalokhuya. Ungabi nakho ukuthi bazothina uma sengiphindise emuva le fenisha yami sengiyishisa. Bazothina uma sengishisa iy'mpahla zami, khona bazobona ukuthi ezami lezi ey'shayo. Bazalwane, kungcono ukusha kwempahla kunokusha kwakho esokweni. Futhi kungcono ukuhlekwa ngabantu kodwa uwamukele ujatshulelwe zingelosi, ngoba lokho kungokuphila okuphakade. Bazalwane, namhlanje le ndaba kaZakewu yokuthi sizibheke. Uphakeme. Uma uphakeme nakanjani uzothotshiswa. Uma ngabe uthobile uzophakanyiswa, kodwa uma ngabe uzomfuna uJesu. Indlela-ke ingimncingo eya ekuphileni, lisho njalo izwi likaNkulunkulu. Kodwa uthi uJesu ngenani ngesango elincinyane. So indlela ingaba ngumncingo, kodwa nesango lincane, ngena ngalo because kubiza ukuthi ulahle yonke into. Uma uqhubeka uyifunda le ncwadi kaZakewu, uyamuzwa eseyidalula uZakewu. Nathi bazalwane simele ukusidalula. Nathi simele ukusihlanza. Ngeke ngezwa ufakazi omunye umntwana kaNkulunkulu kade ethula umbono, kade ubona ebusuku la ibandla lilandwa khona esala. Nkosi yami, bazalwane, asiqaphelisise. Kuningi okungasenza sisale, ngoba umzuzu nomzuzu esiwuphilayo siyona. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu, kuwumusa ukuthi ukhunjuzwe ukuthi awenzanga kahle la. Kuwumusa ukukhunjuzwa ukuthi angikuthandi lokhu. Kuwumusa
kukhona ababekelwa ukuphila okuphakade umhlaba ungakasekelwa. Kodwa kukhona okufanele baphile, basebenze baphile insindiso kuze kube usuku lokuhlenga. Asizazi bazalwane, uyena owasidala osaziyo, noJesu Kristu nomoya oyingcwele. Kubalulekile ukuthi isikhathi umzuzu nomzuzu mfuna uJesu. Uthi usenokutholwa okwamanje. Sisasenhlanhleni yokumthola. Sisindiswa ngegazi likaJesu bazalwane, elagobhoza eCalvary ukuba kuhlanzwe nezami izono. Siphila ngekwegama lakhe bazalwane. Alikho elinye elinikiwe ebantwini ukuthi amadolo ngaguqe. Ingalokho-ke bazalwane namhlanje ngithi ake sizibheke nje. Akuthule nje usibheke. Uqale khona ekutheni ngiphakeme, ngikuphi, ngiyakwazi ukungena nabantukazana endlini yokukhonza. Ngiyakwazi ukungena nomuntu onuka insipho endlini yokukhonza engafakile iperfume. Ngiyakwazi yini ukungena nomuntu ogqoke ingubo eyodwa ngingathinteki indawo mina ukuthi nangesonto elidlule ubegqoke kanje, nangelidlule ubegqoke kanje, nangelidlule ubegqoke kanje, kodwa mina kube khona engingazigqoki, engasazigqoki. Bazalwane, ziningi izindlela zokufuna uJesu. uJesu uyamfuna ngemsebenzi. Ungenisa nje ihambi. Uyoze umngenise naye. Ngibheka uLothi engenisa ingelosi eGomora. uLothi wayingenisa ingelosi eGomora. Isimo sasingavumi. Abantu befuna ukuyikhiphela phandle bazenzakalise. uLothi wanikela ngamadodakazi akhe bangawavuma. Waze uNkulunkulu uqobo wabashaya ngobumpumputhe labo bantu. Kodwa uLothi waphuma nokuphila kwakhe. So angikhathali ukuthi isimo kusona sicindezela kangakanani. Amehlo kaJehova aseyindaweni zonke. Nendlebe yakhe ikukukhala kwabamlangazelelayo. Ngakho bazalwane, asikho isikhathi esihle sokufuna uJesu ukudlula lesi sikusona. Lapho izinto zimapeketwane zinje, ezinhle zizinhle kakhulu zingezezwe, ezinzima zinzima kakhulu. Yiso lesi sikhathi esihle sokufuna uJesu. Sokufuna ukumbona nje. Ngoba uzombona, uzobona ngezinto zenzeke empilweni yakho ukuthi usefikile uJesu empilweni yakho. Bazalwane, bekusuku nje lokuthi siyibuke ukuthi sinjani. Injani indlu? uJesu uzokwazi ukungena na? Injani impilo yakho? uJesu uzokwazi ukudla phakathi na? Usuku nje sokuthi ke siyibuke bazalwane. Nanoma ke mhlawumbe awuswele lutho ngokwezwe, kodwa uJesu uyabhekwa. Noma ngabe ke awunalutho olwezwe, unesizathu sokumfuna uJesu, ngoba uJesu uthi ukugcinela incebo yakho. Noma ngabe unayo ke incebo, kodwa engantshontshwa yile egcina uJesu. Bazalwane, ake simfune uJesu. Asimfune uNkulunkulu esenokutholwa. Sibambise isithuba. Ngoba komhlaba kuyadlula nentokozo yakho. Kodwa izwi likaNkulunkulu limi kuze kube phakade. Ayekumisile emandulo, sisakubona kukhona namhlanje. uNkulunkulu akasiyo umuntu ukuthi angaqamba amanga. Izwi lakhe leli liyaphila, futhi siyaphila ngalo. Ake siyibuke, sizilungisisise, sizicwale. uJesu seyabuya.
ake sisithintithe. Uthi uma ngabe wenza spring cleaning, usenze nasemphefumulweni. Uthi uma uhlanza indlu yakho, uhlanze indlu yakho neyomphefumulo. Ukuze-ke mayebuya uJesu, singasali bazalwane. Akekho ozokholelwa ngomunye, akekho ozohlanza indlu yakhe ihlanzelwa ngomunye. Kuyaphela lapho kuba nabasizi basendlini. Uma sekubuywa endlini kaNkulunkulu, indlu kaNkulunkulu eyithempeli lakhe yomzimba wethu. Akekho ozosihlanzela lona ithempeli. Kumele thina sihlanze bese umoya oyingcwele ezoklina okwangampela. Libe clean. Bese uJesu engene ehlale nawe, edle nawe, ehambe nawe, alale nawe, avuke nawe. Ilokho nje bazalwane namhlanje ngithake sikhulume ngakho ukuthi sisibona sinjani. Sikulungele yini ukubuya kweNkosi yethu Jesu? Sikulungele yini ukumngenisa ey'nhlizweni zethu, ezindlini zethu? Simlungele yini ukuthi aphile kithi? Sikulungele yini ukuthi singabe sisaphila thina, kodwa kube uKristu ophila kithi njengoba wayesho uPawulu, njengoba uPawulu wayenza. uPawulu wayephuma emanye emfililweni naye. uPawulu naye wayezenzile izinto ezimbi ezisabekayo. Ewazingelile amakholo, engalifuni nje igama elithi uJesu, uKristu Mesaya, engalifuni. Kodwa wamsiza uNkulunkulu, wahlanza indlu yakhe, waphila. uJesu waphila kuye, wakusho ngomlomo wakhe, athi akusemina ophilayo, kodwa uKristu ophila kimi. Yilokho-ke bazalwane bengithi ake sisibheke khona namhlanje. Nkosi yomusa inibusise, asikhuleke. Siyabonga baba wethu ongcwele, siyabonga izwi lakho ntambama. Khuluma ngalo-ke, ulicacise kulowo nalowo. Nkosi, ukuba sizwe njengokudinga kwethu. Sinikela kuwe uqobo lwethu, sinikela kuwe impilo zethu, sinikela kuwe ingqondo zethu, ulimi lwethu, izandla zethu, inyawo. Sinikela kuwe konke okwethu. Yiba nathi-ke Nkosi, silungisisise, ungene endlini zethu. Ngoba uma ukhona Nkosi, uzokhomba nalokho ebesingazange sakubona, bese siyakukhipha. Sicela ngokwethemba nangokukholwa ngoKristu Jesu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyaxolisa, iye yanqamuka le VN ngisaguqa, angazi kuthintekephi, kodwa-ke ningixolele, kuzongena sekungena kokubili mhlawumbe, angazi-ke, kodwa-ke nje siyamthemba uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sengathi nalabo abashiywe izihlobo bangaduduzeka kulesi sikhathi. Ngiyazi ukuthi phakathi kwethu bakhona nabahlobene nabawabuthelezi, la kuhambe khona ushenge, nabanye baney'hlobo ey'dlulile emhlabeni. uNkulunkulu wenduduzo yonke sengathi anganiduduza, nabagulayo. Uthi-ke uJesu watshatha ubuhlungu bethu, uthi welapha zonke izifo zethu. Okwethu nje ukumfuna simethembe, ebese kwenza lokho. Niduduzeke-ke bazalwane, nalaba abaney'nkinga ey'nhlobonhlobo. Nkosi, uJesu akakude, uNkulunkulu akakude nani. Uthi useduze nabanhliziyo zichokozekile. Ningaqheli, ningasabi. Uthi qina, ume isibindi, ngoba mina nginawe. Kukho konke uNkulunkulu, uyinqaba, uyidwala, uyikho konke kukho konke. uJesu Kristu inkosi yethu anibusise. uJesu Kristu inkosi. Amen.